Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa kakhulu. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Ziyasondela izinsuku zePhasika. Siyacela siyanxusa abazalwane ukuthi banikelele isipheko. Ziyasondela izinsuku zePhasika. Uma ubona ukuthi kuyaxaka, khipha uhafu uphinde omunye uhafu. Isikhathi sisekhona. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Siyamdumisa, akekho ufana naye. Sizoqhubeka ke nezwi lethu nentshumayelo yenkosi uJesu ishumayela isentabeni, ebizwa ngokuthi intshumayelo yasentabeni, Beatitudes, bayibiza kanjalo ngesiLungu. Kodwa ke singakaqali, ngiyacela ukuthandaza, ngiguqe, ngikhuleke. Baba wethu wasezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, dumo lonke lungolwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Siyakubonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngabantu bakwa-YouTube esibabona Nkosi ubalethe ekhaya lezwi. Siyabonga kakhulu, babusise Nkosi, bangazisoli ngokungena ekhaya lezwi. Siyabonga ngekhaya lezwi lapho kuhlanganise khona onke amabandla apheleleyo. Siyakubonga Nkosi, babusise. Siyazi ingceku zakhe ezisekhaya lezwi ziningi nabazalwane bazo baningi. Ingakho ngicela Nkosi ukuthi ubabusise. Kungabi bikho noyedwa ozisolayo ngokuba sekhaya lezwi. Moya oyingcwele, moya kaNkulunkulu, moya kaBaba, bafundise ukugcina konke lokho iNkosi uJesu esifundise khona. Ngoba ngaphandle kwakho umoya oyingcwele ngeke ngikwazi ukwenza ngingedwa. Kilekeleleke ube umsizi wami. Nangaso lesi sikhathi umoya oyingcwele siyacela ukuthi ukhulumisane nempilo zethu, ube khona kule nkonzo. Siyabonga, sikunikeza udumo lonke. UNkulunkulu likufanele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho futhi ufana naye. Uthi lapha ku-Isaya, niyakungilinganisa nobani silingane? Ningiqhathanise nobani sifanane na? Akekho futhi ngempela. Siyabonga ke, sizofunda izwi lenkosi ngoMathewu chapter 5 verse 4. Sikuverse 4 wentshumayelo yasentabeni lapho lithi, babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Asikhulumi ngokutetema la. Asikhulumi ngokukhala oyikhalela nje njengengane ekhalela ubisi noma ikhalela ini. Asikhulumi ngalokho ukukhala. Sisho thina abakhalayo bedabuka, 1, ngezono zabo, 2, bekhala bemfuna uNkulunkulu esenokutholwa, ngoba uyafumaneka uma umfuna esenokutholwa. Babusisiweke abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Yasho njalo iNkosi uJesu isahamba emhlabeni. Sibukile ke izolo izwi elilapho kumaHubo 126 uverse 5 noverse 6 othi, abahlwanyela ngezinyembezi bayakuvuna ngokuthokoza. Verse 6, ohamba ekhala izinyembezi ephethe imbewu yokuhlwanyela uyakubuya ngokuthokoza ephethe izinyanda zakhe. Sakhuluma ke ngokuhlwanyela. Sasisizithola sesingena ekuhlwanyeleni okungukunikela. Kuhlwanyela isihloko ngiyakhuluma nje ngaso angisithandi ngoba ngisiyena umfundisi wemali. Selokhu yaqala igroup nyaka 5 lo phela umhla 26 March. Angikaze ngicela imali kinina. Angikaze nje futhi ngeke ngiyicele kunina. Ngoba mina mangidinga imali ngitshela iNkosi yami uJesu. Iyona ethinta wena bese uyanginika, hayi mina. Hayi bazalwane befundisa, ayisekeni ukudimanda imali bazalwane. Lithi iBhayibheli ubusisiwe onikele ethokoza, yeke ukucindezela abazalwane.
awuyeke nje ukubacindezela. Tshela uNkulunkulu ukuthi udinga malini uzothinta bona bakunike. Musuke uzifunela imali. Ngeke nje ukukusiza utshela ibandla uthi uyondliwa wena ufuna likondle. Mina ngazi umuntu ondliwa abazali bakhe. Ingane nje ondliwa abazali bayo. Mawusumdala wondliwa uNkulunkulu awondliwa abanye abantu. Uyilandela isiqalekiso nje. Lithi izwi lenkosi Jeremiah 17 verse 5 uqala ekusiwa umuntu othemba kubantu. Yabona mawusubala mfundisi uthi kuphela inyanga. Abakuphela kwenyanga sebezoyifaka imali. Uzo 15 abomhla 15 sebezoyifaka ukuthemba kubantu. Uyilandela isiqale uqala ekusiwa umuntu othemba kubantu. Nowenza inyama ibe ingalo yakhe. Kodwa ubusisiwe othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Sasikhuluma ngesiXhosa lapha. Unkoloseko yakho ikuYehova. Madoda. Ubusisiwe lo muntu. Unkoloseko yakhe ikuYehova. Sasisha kanjalo lapha eAllendale ePietermaritzburg. Kukhona amadodakazi ami lapha umama uNtshatsha noNobuzola Mboya benomama wabe efikile ephuma eMthatha. Kukhona nomama uSiko. Babe baningi abazalwane abathethayo abangakhulumi bayathetha bathetha isiXhosa. Bangikhumbuza lephesheya kwenciba ngisemqanduli naseNtabankulu lapho ngangisisha khona isiXhosa. Moya kaNkulunkulu wayenami ngisikhuluma bo. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Njengamanje ngibhekene nani nonke asikho isiXhosa kodwa kona ngiyambonga uNkulunkulu. Besikhuluma ke ngabaseKorinte besibili ngoba sengishilo ukuthi siholeleke emnikelweni izolo. baseKorinte besibili chapter 9 saqala mangaphazami siqale kuverse angisazi uma siqale kuverse 5 noma ku6 kodwa nje namhlanje uqala ku6 ngiqhubeke sibheke lapha ku9 esigcine sifanele siqale kuyena verse 6 kepha nakho ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu ilona loyo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza uyamthanda mayimthanda kwenze njani uyambusisa onikela ethokoza ngakho ke nathi masifuna ukubusiswa masinikele sithokoza mawunikela ungasajabulile unganikeli ngoba phela usajabulile uyakhonona unganikeli ngoba uyilandela isiqalekiso silapho kuverse 8 kepha uNkulunkulu namandla ukunipha umusa wonke uvame ukuze kuthi nini okwanele konke ezintweni zonke ngezizathu zonke nivame umsebenzi yonke emihle uNkulunkulu ke osisizayo lapho verse 9 njengokuba kulotshiwe ukuthi wahlaphaza wapha abampofu ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade wahlaphaza wapha abampofu uyabapha yini abampofu wena uyabapha yini abampofu ngiyumbuzo nje ngibuzela wona umnikelo wabampofu ngavala ke mina ngathi singawufaki la kimina ngoba ngizohluleka ukumanage abampofu bangakini so ke wena zenzela inkonzo yokunikela abampofu ngakuwe lapho khumbuleke awuthatha okweshumi unikelela abampofu izinto ezimbili ezingahlangani awuthatha imali kaJehova unikelele abampofu ngoba okungokaJehova okweshumi lithi izwi kungcwele kungokwakhe kuphela so ke singanikeli ngakho kwabampofu kodwa yenza inkonzo wena unikele ngabampofu kuthiwa ke wahlaphaza wapha abampofu ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade uma sesinikezileke ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade ukulunga okutholakala lapha eRoma 10 verse 9 elithi izwi lenkosi ngomlomo umuntu uyavuma ngomlomo umuntu uyavuma ukusindiswa akholwe kube ngokulunga ilokho kulunga ke esikhuluma ngakho wahlaphaza wapha abampofu kulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade
verse 10, kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evise imbewu yenu, andise izithelo zokulunga kwenu. Uyakhumbula sike sakhuluma ngezithelo mangaphazami sasise eMpumalanga, ngisazi ungikhumbuza sengime kakhulu phambi kwabantu angigcina ngasazi. Kodwa la sikhulume khona ngezithelo ukuthi usibekile ukuthi siphume sithele izithelo nezithelo zethu zihlale. Ebusika ehlobo ulindele isithelo. So ke uthi ke kepha yena onika ohlwanyela inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evisa imbewu yenu, andise izithelo zokulunga kwenu. Uthi unazi izithelo zokulunga azandise ukuze ezulwini ungene ugijima, kwandisa yena izithelo zokulunga. Unakho nje ukulunga okuvela ekukholweni egameni likaJesu noma unokulunga kwemvelo. Uma efika umzalwane kuwe ecela utho, uyamnika yini noma uyamlandula noma uthi ingane mazisho ukuthi awukho, wenze njani? Uma sibheka ekaJakobe chapter 2 siqala lapho kuverse 14, sikhuluma ngokukholwa okunezithelo la. Sikhuluma ngokuthela izithelo. Ukukholwa kufanele kube nezenzo. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo umsebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokho kusizani na? Kusizani ukuncishana? Kusizani ukuthi umuntu hamba uNkulunkulu akubusise kodwa ungamnikile lento okufanele ambusise ngayo? Kusiza ngani lokho? Uthi omunye kini athi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabi nakho lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo umsebenzi kufile ngokwakho. Ukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa, mina nginemisebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Athi verse 19, wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na, wenza kahle, namadimoni ayakholwa azathuthumele. So sifuna ukukholwa okunemisebenzi, ngoba makungenayo imisebenzi akusebenzi, akunalutho. Namadimoni ayakholwa azathuthumele ukuthi imisebenzi ayikho. Sibuyela-ke kwabaseKorinte besibili chapter 9 verse 10, kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungiselela evisa imbewu yakho otshala ngayo izokwanda. Ngamagama onikela ngakho uzokwandisa uNkulunkulu. Kungaba unikela ngentanga, unikela ngemfino, unikela ngobhanana noma unikela ngani, uNkulunkulu uzokwevisa akukhulise ngendlela emangalisayo. Andise izithelo zokulunga kwenu, bese andise izithelo zokulunga. Ukulunga phela sike sakukhuluma kulapha kuMathewu chapter 6 ukuthi uma omunye kini enza ukulunga ningamemezeli, ningashayi icilongo njengabezizwe. Awumemezeli mawenza ukulunga. Noma usukwenzile awuqhubeki umemezela, nimbona nje egqoke lokhuya wayekuthengelwe yimina. Asikwenzi lokho. Hamba uyincoma phambi kwabantu ngomunye umzimba kaThixo, ngomunye umzimba kaNkulunkulu, uphakama ngaye, uzenza ngcono ngaye. Ngiyakudabukela mina. Laka lukaNkulunkulu luhlezi phezu kwakho, wena nje owenza lokho. Laka lukaNkulunkulu. Thi-ke kepha yena onika ohlwanyela inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa, sikuphi manje? Okay, nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evisa imbewu yenu, andise izithelo zokulunga kwenu, ukuze ezintweni zonke nicetshiswe kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu.
isimanga lesi. Uma umzalwane ekupha ubonga uNkulunkulu, kusho njalo uverse 11, ukuze ezintweni zonke nicetshiswe. Kusho ukuthi uzocetshiswa, you'll be enriched, uzonikezwa umcebo wena ezintweni zonke, ukuze uphe lokhu kupha kwakho kuveze lophiwayo ukuthi abonge uNkulunkulu. Bese bethi abantu uNkulunkulu akazidumisi. Inkosi yami, uma kwakusho lokho mdumisi wami, zithobe ngoba wamthuka uNkulunkulu. Bonga ukuthi uthuka uNkulunkulu, awuthukanga umoya ongcwele, ngoba owona against umoya ongcwele akanakuthethelelwa kuleli nakwelizayo. So-ke wena uNkulunkulu uyakwandisela imbewu ukuze uphane, mawusuphile abantu baphile badumisa uNkulunkulu. Ngibuka icala esohlangana nalezulwini, athi uNkulunkulu angidumisekanga ngendlela engangidala ukudumiseka ngayo ngoba wena uzange ungidumise. Hawu Nkosi, wawukuphi ngingakudumisanga na? Athi ngesikhathi uncisha usibanibane sinkwa, ngesikhathi uncisha usibanibane ezokwenana, wayezothi mayiqeda athi uNkulunkulu akubusise. Mayisho njalo udumisa uNkulunkulu. Wayezothi mayiqeda athi ukukholwa kwakho uhlukene kunabanye abazalwane. Wayezobe edumisa uNkulunkulu. Sisazongena enkingeni yokungamdumisa uNkulunkulu ngesikhathi. Sisazongena enkingeni yokungenza izinto ezifuna uNkulunkulu ngesikhathi sazo. Usho njalo kuverse 11 uthi ukuze ezintweni zonke nicetshiswe, kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu. Uthi uPaul siyabonga, kuvezela thina okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu ukuthi wena usiphile, wena usinikezile, thina sesinika uNkulunkulu udumo. Wena umnikile loyo mzalwane, naye usenika uNkulunkulu udumo. Inkonzo yokuphana, inkonzo eyenza uNkulunkulu adunyiswe. Wena phana, wena nika omunye umuntu, sibusise isandla sakho, kudunyiswe ubukhona bakho wena njengomuntu, bese uNkulunkulu uyadunyiswa, izinto zihambele kahle. Sho njalo uverse 11, ake ngiphinde u10 ngigcine ku11. Kepha yena onika ohlwanyela inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela, evise imbewu yenu, andise izithelo zokulunga kwenu, ukuze ezintweni zonke nicetshiswe, kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukumbonga uNkulunkulu. Mhlambe ke bengithe sigcina kubani ku15. Njengamanje sigcine kuverse 11. Ngicabanga ukuthi ngiyibambe la. Sotholana eMelmoth kusasa ngokugcinwa inkosi. Kusho ukuthi kule ngosi ngiyakuthemba, ngiyakholwa, makungavelanga lutho sothahlangana ngomsombuluko. Sesiqala lapha ya kuverse 12 sikhuluma ngenkonzo yokunikela, ngenkonzo yokuphana. Athi umpostoli uPaul, uNkulunkulu uyajabula kumuntu onikela ethokoza. Uyanikela uthokoza na noma unikela ubalisa? Basop uNkulunkulu ufuna unikela uthokoza, ungacindezelwa. Njengoba kwamanye amabandla kuyacindezelwa, unikwa nemvulophi yokupledger, uyinikwe ngenkani. Kuthiwa ubapho ubani, ibona labazongena kule group ngoba kucatshangwa ukuthi unemali. Uyangizwa uthini? Bacabanga ukuthi unemali kanti awunayo. Angithi phela uhamba ngemoto enhle, kanti imoto enhle phela icacisa ukuthi wena uyakhokha installment isikhulu. Angithi wena ugqoka kahle. Ukugqoka kahle kucacisa ukuthi wena imali yakhe iphelele ekugqokeni ngokuthenga izinto ezidulayo. Kodwa kubantu kuvela ukuthi unemali. Mina ngiyazi lento iyaphambana. Bafowethu umuntu ogqoke kahle akanamali. Bafowethu umuntu ohamba ngemoto enhle akanamali. Akafisi nokuthi kuphele inyanga. Yabona inyanga le akayifisi iphele. Ngoba sezizala ekupheleni uyabalisa athi kodwa ngizayithatha imali yokukhokha. Ngizoyithathaphi imali yokukhokha?
So ke bazalwane asibe nalokho kwazi umuntu ogqoka kahle ukuthi uyazihlonipha nje ukuthi abukeke kahle kodwa hayi ukuthi unemali. Angazi ke kokugqoka noma kanjani. Angifuni ukuthi ngithi khona ugqoka kabi, ngizothi ugqoka noma kanjani. Kodwa nje uNkulunkulu uyathanda ukuthi sibe bahle. Kodwa lithi izwi lenkosi kungabe impahla edula manje udinga seniqoshelana ngazo. Ngibona nje mina ngigqoka ingubo yemali engaka, ngigqoka isudu yemali. No, akayifuni uNkulunkulu asesiqoshelana. Kodwa khona yiba presentable. Ngikhulume ke ngokupledge. Ngifuna ukudlula ke kuleli izwi elikhuluma ngokupledge. Izaga 22 verse 26. Izaga 22 verse 26 ngizofuna ukuluvula angazi noma i-New King James Version izoqhamuka lapho noma i-NIV. Kodwa nje ngizofunda sikhuluma ngokupledge ke manje. Ngaphela vele sikhuluma ngomnikelo. Uma sisemnikelweni bafowethu singayishizi into ehambisana nomnikelo. Uverse chapter 22 wezaga uverse 26. Esibone uverse 26. Right, asifunde ngesizulu. Izaga 22 verse 26 no 27. Ungabi ngowabaxhawulanayo nowabayizibambiso zezikweletu. uNkulunkulu akafuni sibambise ngekweletu. Ungayikothengela omunye umuntu imoto ibe segameni lakho kodwa ibe-driver uyena yena akhokhele wena. Ungakwenzi lokho, kuyisona uNkulunkulu akafuni ukubambisa ngekweletu. Uthi ke ungabi ngowabaxhawulanayo nowabayizibambiso zezikweletu. Verse 27. Uma kungekho ongakhokha ngakho ubuya kushuselwana umbhede wakho phansi kwakho na? Uzudlele ngisho umbhede. Kanti ufunani ekweletini ongezona ezakho? Asikwenzi lokho, kuyisona. Awulalele umsho lesingisi. Verse 25. Verse 26, I'm sorry. Do not be a man who strikes hands in pledge or puts up security for debts. Yezwa ukuxhawulana la ngesizulu kusho ngikhuluma ngama-pledge la. Ungapledge. Amanye amabandla ayapledgisa. Ukhishe unikeza envelope uthi uzoyiletha month end. Yisono leso. uNkulunkulu akafuni sipledge. Nikela uthokoza. Do not be a man who strikes hands in pledge or puts up security for debts. Ungabe i-security yekweletu. Ngoba kudina sekukhokha wena sepholile lo muntu. iBhayibheli limelene nalokho. Kungukuthi uNkulunkulu umelene nawo. Verse 27. If you lack the means to pay, your very bed will be snatched from under you. Uma uhluleka ukukhokha uzudlele ngisho umbhede. Ulalephi? Phansi. Yayibona lonto. Asiyekeni ukupledge. Bafundisi, asiyekeni ukupledgisa abantu. Ngiyafisa ake nifike enkonzweni yabefundisi. Ngiyafisa abefundisi bami. Ake nize nje ngothilweni. Iphakathi nesonto senzela ukuthi nibuyele emabandleni. Nizobona umsebenzi owenziwa uNkulunkulu uma umfundisi engacela imali ebandleni. Nibone umsebenzi owenziwa uNkulunkulu. Nibone indlu eseyakhiwe entabeni. Nibone ama-branch ke anizokwazi ke kodwa bazowazi abangale kuwona. Awakhiwe ngaphandle kokucela imali. Angithi izwi lenkosi licacile sengathi sengiyalula ke manje. Hayi umoya ongcwele simdedele. Angithi izwi lenkosi licacile lapha kuMalaki chapter 3 verse 10 kuya 12. Lithi asimvivenye uNkulunkulu ngemnikelo nangokweshumi sibone uma engayovula amafastela ehlisa isibusiso ngaphezulu kokwanele. Ezwa lokho abese ethi akube ukudla endlini yakhe yengcebo, ngenisani okweshumi neminikelo kube ukudla endlini yami yengcebo. Ukudla bafowethu kuwuthuma usuku umoya. Ukudla kwesiso kuyinyama, ukudla kamoya kuyizwi. Ngakho ke ngiyanika ithiphu befundisi ngoba sisazophendula phambi kaNkulunkulu ngale mali enikelwa abazalwane. And kufuneka abazalwane babusiseke, babusiswe ukuthi wena wenzeni ngemali yabo. Ngoba babuye baqaliseke, baqalekiswe ukuthi wena wenzeni ngemali yabo umfundisi wami. So asiyeke ukucela imali kubazalwane, sicela imali kumnikazi wemali. Uyena ozothinta abazalwane basinika imali. Ngakho ke ngithi fikani nizobona
umsebenzi kaNkulunkulu. Ngamfunda ngamanye amehlo uNkulunkulu. Ngo-2020 kwakuvuthwa imali yami yamashares. Angifuni ukungena kuma-details njahela. Ngakha indlu ngo-400,000 elayisha abantu abawu-400. Ngathatha yonke imali yakwaNsibande ngoba ngithi anginalutho mina, konke kwami kaNkulunkulu ngayifaka. Kanti uNkulunkulu usezothinta abazalwane ezindaweni zonke ngekhaya lezwi, banikele njengoba benikela nje, ebabusise nezwa bayakhuluma bayafakaza. Babusiswa yini? Babusiswa ukuthi ngenzani mina ngemali yabo. Babusiswa ukuthi ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ngaphandle kokubafuna imali. Ngayakha le ndlu ngaqeda, uNkulunkulu wathinta abantu, ngayinweba yalayisha 500. Unyaka odlule ngoJanuwari ngayinweba yalayisha 700. Ngawunyaka odlule ngephasika bayigcwalisa nswi. Njengamanje ngifune indawo la sokwakha khona indlu enkulu, wanginika uNkulunkulu futhi imali. Ngayithenga indawo enendlu 430,000. Isikhona indawo isesiqedile nokuyibiyela. Ubiya-ke ngosibiya ngeblocks noplastela inkulu, kusidle ngaphezulu kwa-100,000 ukubiya. So abanye bazolala khona uma befika ngephasika ngoba uNkulunkulu usibusisile. Yini uNkulunkulu asibusise? Ngoba siyisebenzisa kahle imali yabazalwane, nabo bayabusiseka. Sengikusho kaningi, ngathi uma umzalwane umfundisi ethwele sebenzisa imithi, bese siyanikela thina abazalwane kuye, athathe le mali ahambe inyanga ngayo, ahambe ayothwala ngayo. Idimoni alikuye, siqalekise usiza kumuntu omnikeza imali wamfinance. Ngakho bheka uqaphele ukuthi imali yakho yenzani, iyawenza nomsebenzi kaNkulunkulu. Asibuyele kumali yakho bengisachaza, kukhona ukudla kwesisu bese bakhona ukudla kamoya. Uthi uNkulunkulu akube ukudla endlini yakhe engcebo. So njengoba-ke ngakha ngayo indlu kaNkulunkulu entabeni, bayafika abazalwane bazodla ukudla kamoya, kuwukudla lokho. Njengoba ngakha ama-branches, sisazoqeda amabili esiwaqalile, kuwukudla kaNkulunkulu. Sikhona esiwakhile oThongathi engenkulu kakhulu, naseMtuba sakhile futhi, kodwa khona okukhulu kakhulu cishe bengange-double garage. Wabazalwane bancane ngoba isimo bese siphoqa. Zingazi ziningi indawo eziphoqayo, kodwa inhloso yami bekuwukunitshela ukuthi imali kaNkulunkulu siyisebenzisa kaNkulunkulu. Asiceli imali kumuntu. Sibanika ithuba abantu lokuthi benzeni, bahlonyele kuze babusiseke. Uyabusiseka umuntu onikele ngathokozi. Uyabusiseka umuntu engimdimande imali mina. Ngamtshela ukuthi ngifuna imali yokwakha, wayikhipha naye. Uzobusiseka? Ethi ifunwe yimina. Akusuke kuye akhipha imali yokwakha, akusuke kuye akhipha okweshumi, akusuke kuye akhipha uhamba vangeli, makusuke kuye anikele ngangokufisa nokuthanda kwakhe. Lokho kuzokwenza ukuthi abusiseke, abese yaqhubeka uyanikela. Ayibafundisi, asiyekeni ukudimanda imali. Asifune uNkulunkulu siguqe ngamadolo, uNkulunkulu uzosinika. Hayi, ubaba uNsibanda akavalelise. Namhlanje angazi kwenze njani, kodwa-ke sekwenzekile, sekukhulumekile. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise. Bese ngishilo ngathi ngokuqinwa inkosi asibonane ngomsombuluko kule ngosi uma sasigcinile. Angiguqe ngikhuleke, simbonge ngomoya wakho ingcwele ube khona phakathi kwethu. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga, siyakudumisa kakhulu ngakho konke sesikuzwile nosukukhulumile ngomnikelo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ngiyacela ubabusise abantwana bakho abawusekelile lo msebenzi wasekhaya lezwi, bawusekelile umsebenzi wasentabeni ngamandla abo. Lisho njalo izwi lakho lithi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, mthande ngengqondo yakho yonke, mthande ngomphefumulo wakho wonke. KuLuka bese kugcinwa ngokuthi mthande ngamandla. Laba nkosi abanikelayo bakuthandile ngamandla abo, ngoba le mali abanayo bayithole ngoba besebenza, bayithole ngamandla abo.
Siyakubonga ke Nkosi, babusise, bakuthandile ngamandla abo, bakuthanda ngeenhliziyo zabo, ngemphefumulo yabo nangengqondo yabo. Kakhulu ke sifundise ukuthanda omakhelwane njengoba sizithanda thina. Ushilo Nkosi Jesu sihambe emhlabeni wathi kule miyalo emibili kubambelela umthetho wonke nabaprofeti. Nkosi kumnandi, siyabonga. Dumo lonke silinikeza wena, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu. Lethana abantu, uNkulunkulu akubusise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kwabaseduzeke, asihlangane neMelmoth kusasa. uJesu Kristu inkosi. Inkonzo iqala ngo-9 ekuseni. Ngizwe ngandlebenye sengathi zizobambili, angazi ke kodwa ngathi zizobambili. Ngizwile ngandlebenye, so ke wena fika. uJesu Kristu inkosi.